Grade 8 lento ingumsebenzi okufanele siyifundise ka grade 8. But now njengoba sesiyifundisa kwa grade 9, i-understand wena grade 9 ukuthi isekhona nakuma files akwa grade 8. So ifila le i-revision le umsebenzi okufanele ngikuphindise wona ngikufundise wona. Why betha ngikuphindise lo msebenzi ngikufundise wona ingoba ubalulekile. Ukhuluma ngama properties of a whole number. Ama properties yini? Ama properties ama characteristics. Ama properties izinto obona ngazo, impawu obona ngazo ukuthi le number ile ibizwa ngokuthi, le number ile ibizwa ngokuthi. Ngoba mawuyiqonde kahle lezi number ngani zami, uyothi mawusuya kwa grade 10, 11 and 12 kuyobe sekulula kuwena ukwenza izinto ngoba uzobe usuzenza ngokuqonda kwa grade 8 ngokuqonda kwa grade 9. Yingakho bethi kwa grade 9 asiyifundise futhi lezi zinto siyiphinde okwesibili njengoba zafundiswa kwa grade 8. So ke wena grade 9 zibambisiseke okungenzeka ukuba uyifundanga eklasini lakho la kwa grade 8. Kodwa mawuzobuka le video uyilalele kahle le video ukuthi thini uzokhumbula bese uyabamba umsebenzi okufanele uwenze. Yonke ke lento njengoba ngiyidwebe kanje uzomxolela ngesikhathi othisha benu benifundisa ezikoleni bebenifundisa isikhathi esiningi ama Venn diagram bawadweba abe ho round. Cabanga ukuthi uzoyi-understand noma uzoyikhumbula leyo nto. Ama Venn diagram bawadweba abe ho round. Kanti la mina i-Venn diagram yami ngoba bengifuna ukufaka konke angiyenzanga yaba ho round. Kodwa ngivele ngayigcwalisa ibhodi yaba yisquare. And my square ithatha konke ndawonye kanye. Asibuke la lo line ongaphandle wonke oblue i-Venn kahle ama Venn diagram wonke lama pieces ala ngaphakathi kodwa ukuthi adwetshwe ngesquare. Kodwa lo line wonke ngaphakathi ngaphandle include yonke lento with the exception ye imaginary. Imaginary akuyona i-real number. Noma ama imaginary noma lezi number siyibiza ngokuthi non real aziyona i-real number. Ingakho sithi lezo number zimaginary siyayicabangela futhi sigcine singakwazi ukuyithola ngesinye isikhathi ngisho ngabe kuthiwa sisebenzisa i-calculate. Ingakho kwesinye isikhathi sihambe sikuveze la mangabe sesifunda ukuthi i-division ngo-not ayivumelekile ngoba i-division ngo-not siye sithi i-undefined kodwa yona in the real sense ngomqondo opheleleyo ikunikeza inamba enkulu esehlulekayo nathi ukuthi sithi leyo number ubani. Ngiye ngithi ke mina uma sebedividile ngo-not bathola inamba enkulu bese leyo number enkulu beyinikeza igama bayinikeza lona bathi it's undefined. Bayibethi it's undefined.
ngenye indlela bayebethi leyo number ayichazeki, it's undefined, bese bethi exist. Exist le number ikhona, ukuthi nje kuphela umehluko inkulu ngendlela yokuthi ngeke sikwazi ukusho ukuthi ubani. Yilento ke eyifunwe oso scientist ingane zami. Oso science bafuna ukwazi izinto abangeke bazazi. Bafuna ukwazi izinto abangeke bazazi. Buka nje ngoba mangabe bethumela umkhumbi emkhathini lokho kuthiwa i-spaceship. Baye bekutshela ukuthi njengoba kuhamba namhlanje kuhamba kuyobuya after 3 months, kwesinye isikhathi kubuye after 6 months, kwesinye isikhathi kubuye after 7 years. Kunabantu 6 months or a year. Kunabantu abaphakathi abasuke injongo yabo ukuthi bathi bayotadisha inkanyezi, bathi bayotadisha inyanga, bathi bayotadisha ilanga, but I can guarantee you they will never on earth whilst we are still alive and the generations that are coming. Ngesikhathi sisaphila thina nalabo bayosilandela nalabo bayolandela ngeke baze balithole iqiniso lalokho, ngoba iqiniso lalokho laziwa uNkulunkulu kuphela. Right? So ke nawe yazi ukuthi kunezinto okumele uzazi bese kuba nezinto okumele ungazazi. Okumele ungazazi zamukele njengoba zinjalo. Ilanga liphuma empumalanga lishona entshonalanga. Ukuthi kwenziwa yini lokho asazi. Bazoqala ke bona befuna ukuthola ukuthi yindaba ilanga liphuma empumalanga liyoshona entshonalanga, lingaqhamuka enyakatho liyoshona eningizimu. Umsebenzi woscience ke sometimes is crazy. Ngithi ke kuwena ke kuleso simo ke kwasekuqhamuka lento esibiza ngokuthi imaginary. Bayacabangela ngoba leyo nto does not exist. Basho kanjalo bona bathi it's non-real, does not exist. Kodwa ke sengikutshelile ngiyokukhombisa mawusukhulile usuka grade 12 ukuthi ngempela there is nothing such as undefined. Lezo number ke esithi siyayicabangela siyibona ngama square root, ziyama square root of numbers, but square root of negative numbers. Square root of negative numbers. Isho ukuthini square root noma i-cube root ngani yami? I-square root isuke isho ukuthi asithathe i-square root se-number esiyaziyo. If the number is 4, square root of 4, kusuke kuthiwa thina asithole inamba eyodwa esiyimultiplya ngalo. Ngayo siyimultiplya ngalo. Bese sithola a positive number. Bese sithola u4. Leyo number u2 esimultiplya ngo2 ukuze kuphume bani? U4. Ayibona leyo ukuze kuphume u4. Bese sithi ke uma sifuna i-square root sika 4 kusho ukuthi i-square root sika 4 ubani? U2. Ngoba u2 lo esimultiplya ngo2 ukuze kuphume bani? U4 lo la ngaphakathi. Ngendlela efanayo futhi uma ngabe bekuthiwa asifune thina a cube root of 8, kusuke kuthiwa asifuni inamba eyodwa kodwa sithi masi multiply ngayo isinikeze u8. Leyo number ubani? U2 times 2 times 2, ngoba si multiply leyo number ngayo kathathu ukuze kuphumelela ngaphakathi. 2 times 2 is 4, 4 times 2 is 8. Therefore i-cube root of 8 is 2. Siyayibona lento engiyisho? Niyayibona lento engizama ukuyichaza lapha? Therefore ke
ungathi wena mangabe uhluleka ukwenza izinto busuthi abanye abakwazi, kodwa ake sibukele yini le eyenza beze bethi it's imaginary. Uma ngizokunikeza i-square root ska -7, iyiphi le number eyodwa, right, esiyimultiplier ngayo ukuze kuphume i-square root ska -7? Ayikho inamba eyodwa esingayimultiplier ngayo ukuze sithole i-square root ska -7. Ayikho eyodwa, ayikho. Bese sithi ke ngenxa yokuthi ayikho inamba eyodwa, uyayizwa leyo nto, ngenxa yokuthi ayikho inamba eyodwa, kanti kade nginikhombisa inamba eyodwa esiyimultiplier ngayo ikhawu ezithile ukuze kuqhamuke okuthile. Angithi siyayibona leyo nto, but this time ayikho. Ngenxa yokuthi ke ayikho inamba eyodwa, buka la, iyiphi inamba eyodwa esingayimultiplier ngayo ka3 cube ukuze kuphume -4? Ayikho. So there is no cube root of a certain number, like a negative number. A cube root of a negative number, ayikho. A square root of a negative number, ayikho. Mhlawumbe ake sibheke ukuthi ikhona yini i6th root of a negative number. Let us say negative number 8. Ikhona yini number eyodwa ingane zami esingayimultiplier siyimultiply ngayo ka6? Yayizwa leyo nto, ka6 isinikeze u-8? Ayikho. So ke sigcina sithi ke inamba ezinegative kuma square roots, noma sifuna i-cube, noma sifuna i6th root, noma sifuna i-square root saleyo number, lezo number siyayicabangela zi-imaginary, azikho, they are non-real numbers. Iyona kuphela le set engekho kuma real numbers. Angithi niyayizwa leyo nto, yile set kuphela engekho kuma real numbers. Asibheke ke amanye ama-set. Asiqale la. A natural number. Yini i-natural number? I-natural number siyibona ngesymbol ka-n. Uphawu mangibhala nje u-n eyinambeni, ngisuke ngithi lezo number zingama natural number. Ngenye indlela mangithi kuwena write me a set of natural numbers, sizothini a set of natural number. Ngaphandle mawuzobhala ngegama ke kuphelele sisithi ke a set of natural numbers is, bese siyawabhala ama natural numbers. Ama natural numbers yizo zonke inamba kusukela ku1. Ama natural numbers yizo zonke inamba kusukela ku1 uya ezinambeni ezinkulu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 40, konke lokho uqhubeka njalo, ulokhu uhambe njalo. Lokho is a set of natural numbers, but uphawu lwama natural numbers silibona ngani? Ngo-n. Ama natural numbers imaphi? A set of natural numbers ziqala ku1. Awukho not kuma natural numbers, awukho not kuma natural. Siqala ku1
siqhubeke njalo. Lama dot amathathu ala abhalwe la ekugcineni asho ukuthi lezi number ziyaqhubeka njalo ifike ku100 zedlule ku200 zedlule ku1000 zedlule ku10000 zedlule ku1 million zedlule ku2 million zedlule ku1 billion zedlule ku1 trillion zedlule ku1 zillion zedlule. Asazi nathi ukuthi igcinaphi. Bese sithi ke a set of natural numbers aqala ku1, siyabona, aqala ku1 anyuke aye ku2 elokhu eqhubeke njalo, lokhu kuqhubeka njalo ke sikubona ngama dot amathathu. Lama dot amathathu asho ukuthi ziyaqhubeka zize ziyofika la nathi singasazi khona, to positive infinity. The set of natural numbers is a set of numbers, inqwatshana yeyinamba noma igroup yeyinamba zisuka ku1 zihambe zize ziyofika kuphi? Kwi-positive infinity. Infinity, naleli gama esengilisho manje, infinity. So this set, yona le set engikhuluma ngayo, is infinite. Is infinite. Infinite, right? Infinite. To infinity kusho ukuthi uhambe uzukhathale but ungafikile nawe la oya khona. So we say a natural number is a set of numbers that goes on starting from 1 to wherever you decide to end. Iqala ku1 ihambe izifike la wena osuku ufuna ukugcina khona ngaleso sikhathi. Kodwa ziyaqhubeka. Those are natural numbers. Kuma natural numbers abekho 0. Ngicabanga ukuthi uyabona abekho 0 la. Yes, mase ngifika ku10 ungashoke wena ukuthi ukhona u0. Akuwona u0 lo, cha, u10. Mase ngifika ku20 ungasho wena ukuthi ukhona u0. Akuwona u0 lo, u20. Mangifika ku200, 300, 500, 1000 akubona o0 labo, u1000. Do you understand? U0 yedwa is just 0. Awukho u0 kuma natural numbers. Okunye masibuka la ama natural numbers awekho negative. Ngenye indlela ama natural numbers, right? Ama natural numbers awanazo inamba ezifana no -1, -2, -3. Awanazo lezi inamba ama natural numbers. Awanazo. Aqala ku1, u0 awukho, negative azikho. Aqala ku1, 2, 3, 4 ahambe njalo to positive infinity. Ngikutshelileke ngakukhombisa ukuthi upositive infinity ubhalwa kanje. Kusho ukuthi kwinumber line yakho yizo zonke inamba usukela ku1 uya kwa right wakho, not kwa left, kwi-number line. Cabanga ukuthi ke ugrade 8 uyayazi vele, ugrade 9 uyayazi vele inumber line, nenumber line ifundiwe kwa grade 3, 4, 5, 6, 7 up to 8 njengamanje when we revise lento. Sithi ke ama natural numbers
uphawu lwakhona abekho 0 azikho negative. Kuma natural numbers again ayikho fraction, no fraction. Okay, natural numbers, no fraction. Sizwana? Asedlule siye kuma whole numbers. Uphawu lwama whole number n kodwa ono 0 mncane lapha phansi. Ngenye indlela mawena ungibhalela kanje busuthi that is a sign of a whole number. A sign of a whole number. Right? Whole number akuyona fraction. There is no fraction. With whole number there are no negatives. Whole number include 0. Oh, kusho ukuthi iset yama whole numbers iyefana nale set yama natural. Umehluko ukuthi yona iqala ngo-0 iqhubeke njalo iziyofika kuphi? Positive infinity. Azikho inumber ezinjani ezinegative kuma whole number. Azikho inumber ezinegative kuma whole number. Awekho ama fraction kuma whole number. Uphawu lwama whole number n ono o lapha phansi. Bese kuzothi set yakhona iqala ngo-0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 iqhubeke njalo iziyogcina la wena ofuna ukuthi igcine khona. Kanjalo i-whole number cannot be, i-whole number ayikwazi ukurepresenteka as a fraction like this. This is not a whole number, right? A whole number awukwazi ukuyibhala njenge fraction. Mangithi awukwazi ukuyibhala njenge fraction, ngenye indlela ngithi kuwena u3 over 5. This one is not part. Lokhu akuyona ingxenye yama whole numbers. Akukho kuma whole numbers ama fraction. Akukho kuma whole numbers kuma natural numbers ama fraction. Awekho negative ama whole number, awekho negative ama natural. Awukho 0 kuma whole but ukhona, awukho kuma natural but ukhona u0. Kuphi? Kuma whole numbers. Kodwa yona ukwazi ukuyibhala njengani? Njenge fraction. Cabanga ukuthi bayayizwa abantu indaba yani ye whole number. Sithini? Sithi whole number awukwazi ukuyibhala njenge fraction 1. Sithi whole number inawo ukhona u0 kuma whole numbers. Iset iqala ku0 1 2 3 4 ipositive zodwa, azikho ezinegative. Awukwazi ukuyibhala njengama fraction inumber eyi whole number. Uzothi ke umntwana ngabe u5 as a whole number angikwazi ukubhala njenge fraction. Uyakwazi ukubhala njenge fraction kodwa inumber isikhathi esiningi kusuke kufanele uyibhale njenge fraction ingajiki. Kusho ukuthi la udivide njengo1. Uyayithatha i-whole number kodwa ma uyidivide i-whole number ngo1 normally ukudivide ngo1 asikubuki njenge fraction ngoba akuyishintshi leyo number.
kodwa kuyayigcina injalo, kodwa isuka isisesimweni. Yabona njengalesi lokho yilesi simo lesi isimo sefraction, kodwa ngenxa yokuthi ifraction yakhona yakhiwe u1 we disregard, asikuthathi lokho bese sifa nakho sithi no, ama whole number anayo fraction. No, asikwenzi lokho. Ama whole numbers awanayo fraction. Masikhuluma ngefraction suke sisho ukuthi inumber engezansi ayibe ngaphezulu noma ayibe ncane. Siyizwa? Ayibe ngaphezulu kuka 1 noma ibe ncane kuno 0. Athi yayizwa lona, ayikwazi le number le can never be 0, must be greater than 1 or less than 1. Le number ela ayikwazi ukuba u0 ngoba phela sengiyishila indaba ka0 la. Ngathi mawudivide inumber ngo0 uthola inumber enkulu esitulekayo ukusho ukuthi ubani, bese sigcina sithi leyo number it's non real, it's imaginary. Kodwa le number la ingaba u1 njengoba kade ngikukhombisa la, futhi ingaba ncane kuno1. So ukuzeke ibe nkulu kuno1 mangithi nje 2, yabona ke lokho akuyona iwhole number le, akuyona iwhole number le, ngoba mangithi u3 ngudivide ngo2 ianswer u1 bese kusala u half. Uyabona ukuthi akuyona iwhole number. Iwhole number inumber eyodwa kanje. That's the whole number. Athi nayizwa leyo, this is a whole number. This is not a whole number. It is a whole number and a fraction. Uma ngizothi 5 divided by 4, u4 ku5 1 kusala ba 1 over 4. Anti yabona? Mangizothi 5 divided by 3, u3 ku5 1 kusala ba 2 over 3. Akuyona whole number le. Athi nayizwa leyo, whole number. Whole number inumber enje. Inumber enje. These numbers, 5 is a whole number, 3 is a whole number, 10 is a whole number, banibani is a whole number, but ayikho negative. That is why ngitela no negative number in a whole number, no fraction in a whole number. Okay? Yingakho ngibhalela ifraction bese ngithi no, not equal to a whole number. Fraction nje is not equal to a whole number. But iset yakhona, it includes the natural, but starting from 0. Where ifaka ama natural phakathi kodwa yona iqala ngo0. Athi siyayizwa lona, ama natural wona aqala ngo1. Wonke abanjani positive. Bayizwa abantu leyo nto. Incazelo yami leyo yani ye whole number. Yingakho kuthiwa identify and define and describe what? Properties, or rather a number using ama properties. Ngathi kuwena yini ama properties? Izinto esibona ngazo, ama characteristics, ama features, izinto esibona ngazo ukuthi le imoto le, akulona i-truck, le ibus akuyona imoto. Sibona ngani? Sibona ngama properties, sibona ngama characteristics, izinto esibona ngazo ukuthi lo umfana, lo intombazana, lo yebo umfana okhulile kodwa manje sekubaba. Sibona ngani ukuthi ubaba uhlukile kumfana?
Anti niyayizwa leyo nto? Umehluko lo. Right. Manje asize kwi-integer. Yini i-integer? Asiqale ngophawu ke lwama-integers. Uphawu lwama-integers uz. Kanje nako. Ngaze ngawudwebela ukuthi uz uphawu lwama-integers. Uma kuwena umuntu ethi give me a set of, kusho ukuthi usuke ethi mnikeze igroup yezinamba, kodwa lezo number azibe yini ama-integers. Buka ukuthi inamba esiyibiza nge-integer yini noma siyibona kanjani. Qaphela lokhu ngani yami, kwa mathematics izolo kwa grade 9 ngengaveza i-topic ethi noma isiqeshana esithi understanding the language and terminology. Ngoba mawungalwazi ulimi namagama asetshenziswayo for izinto ezithile, ngineqiniso ngeke uzuyazi leyo nto. Mangizokufaka nje emotini ngithi nyathela iclash, ungayazi iclash uzonyathelana. Mhlawumbe ngivele ngithi kuwena ngena emotini bese ngithi idonsi iclash. Hayibo, yona iclash ngiyayazi, mangiyazi iyadonswa yini ngoba iyanyathelwa iclash. Anti uyayizwa la? Bese ngithi nyathela i-handbrake. Hayibo, i-handbrake, hand brake, but le lapha phansi it's a foot brake. Anti niyayizwa leyo nto? Kanti i-handbrake yini? Khona le nedonswa ngesandla. So ingakho ngithi yazi ulimi olusetshenziswayo kwisimo ukuze wena uqonde isimo. Bayangizwa abantwana ukuthi ngithini? Uma ungayazi language yemoto, brake fluid, ngeke ungitshele ukuthi yini. Siyayizwa leyo nto? Steering, transmission, ngeke ungitshele ukuthi yini. Nanokuthi ngenaphi. Engine oil. Okay? Makuthiwa engine oil, ngabe ukhona yini omunye uoil ongesiwona we-engine ongena kuphi wona? Yes ukhona. Uma kukhona i-engine oil, kukhona i-transmission oil. Anti uyayizwa la nto? I-transmission oil, u-oil ongangena enjinini kodwa ongena kwi-gearbox. Ingakho ngithi yazi language. Ingakho ngithi luqonda ulimi lwesimo wena osuku kuso ngaleso sikhathi. Njengamanje ke sikuma-integers. Ama-integers ngase ngiyakutshela ukuthi i-symbol iqala. I-symbol yama-integers uz. Right? Iset yama-integers. Iset yama-integers. Ama-integers yizo zonke inamba oyitholayo kwi-number line. Grade 9 uyayazi number line. Asibheke kancane number line, asiyifundi siyayibheka nje kancane. Kwi-number line kuno not. Mangisuka la ngiyale noma ngisuka la ngiza ngapha. Mangiyale khona 1 2 3 4 ziqhubeke njalo. Kodwa mangiza ngapha khona -1 -2 -3 -4. Ngisuka kuphi khona? Ngisuka ku0. Athi yabona? Oh, sekusho ukuthi ke makukhulunywa ngeset yama-integers, kukhulunywa ngeinamba eziwufakayo u0 phakathi. Kodwa mangisuka ngiyale ngithi 1 ngithi 2 ngiqhubeke njalo. Mangisuka ngiza ngapha ngithi -1 -2 ngiqhubeke njalo. Anti siyayizwa leyo nto?
these are the set. This is a set, or these numbers make a set. Lezi number zenza a set. Yayizwa leyo nto? Yani yama integers. But qaphela lokhu, kuma integers alikho ifraction. Naku ngibhalile. Alikho ifraction kuma integers. Angiphinde, alikho ifraction kuma integers. Kanti ama integers wona ahlanganisa i-natural kanye ne-whole. Ahlanganisa i-natural 1 2 3 4 5 6 7 8 kanye ne-whole. Anti yabona? I-whole 0 1 2 3 4 5 6 7 8. Bese kuthi ama integers athayisele ngani kulezo zinto zombili, athayisele ngo-negative number. Siyayibona le nto engichazayo? Athayisele ngo-negative number. Nansi iset yakhona ngiyibhalile la. Ino 0 1 2, ino 0 1 2 3 qhubeke njalo, that's a whole. Ino 1 2 3 4 iqhubeke njalo, that's a natural. Bese ithayisela ngo-negative 1 negative 2 negative 3 njalo njalo ibhekele. Into engekho la ifraction. Anti yabona? Angiphindeke. Njengoba ngithe kuma whole numbers there is no fraction, kanjalo nakuma integers there is no fraction. Kusho ukuthi inumber eyifraction ayingeni kuma integers. Abantu ukuthi bayayizwa, but these are properties, characteristics of the numbers. Siyaphuma manje kuma integers. Sizongena, ngicela siqale ngama, okay, it's fine. Asiye kuma irrational. Okay. Ngifuna sikuchazeke ngobudlelwano lokho. Yabona njoba sithi irrational bese eceleni kuba khona rational, kusho ukuthi okunye kuyi opposite yokunye. Kanti i-natural ne-whole akuyona i-opposite but i-complement. Siyayizwa leyo? Okunye kuqedela okunye noma okunye kuthayisela okunye. Kanti ngokufanayo futhi i-natural ne-whole iqedela i-integer. Ngoba bonke abanayo ifraction, abanayo ifraction, abanayo ifraction. Ansiyibona leyo nto? Abanayo ifraction. Kusho ukuthi khona inumber ezipositive eziqala ku1 bese kuba khona inumber ezipositive eziqala ziqala ku1 awukho 0. Kodwa zipositive lezi ziqala ku0 awukho negative njengoba ungekho nalapha ya. Athi ayizwa lona. Lezi awukho 0 usukhona u0 la. Lezi awukho negative awukho nala. Alikho fraction alikho nala. Athi nayizwa lona. Bese lezi zombili zizoqedela complement. Supplement. Sekufanele wazi umehluko aqhamuka lamagama omabili. Complementary and supplementary. Complementary no supplementary. Kokubili lokhu kuyaqedela. Kodwa mawusukwa geometry kuqedela ngendlela ehlukile. Uyokuthola lapho ke uma sesenza igeometry. Yayizwa leyo nto? Kodwa kokubili kuyaqedela. Complementary, supplementary. Kuyaqedela lokhu. Yingakho ngithi i-natural kanye ne-whole ziqedela i-integer. Ngoba i-integer yona isifaka nezi negative. Bayizwa abantu. So ke mawubuka i-property, mawubuka i-feature, mawubuka i-characteristics,
ubaba uhluke ngani kwindodana ngoba bobabili babantu besilisa? Uhluke ngani ubaba? 1, ukhulile, ngisho umbuko ebusweni, ukhulile, as opposed mawumqhathanisa nendodana. 2, uhluke ngani ubaba kwindodana ngoba kungenzeka nendodana ukuba isikhulile sinayo intshebe kodwa ubaba umpunga. Athi uyayizwa leyo nto? Ngoba nendodana yakhe ingakhula ibe mpunga iyobe nayisina abazukulu. Ngicabanga ukuthi uyayibona lento engizama ukuyisho. Indodana ingakhula ibe noma ibukeke njengobaba kodwa ayena ubaba la ekhaya. La ekhaya iyundodana enjalo mangikhuluma ngeproperty. Asizeke ku irrational kanti khona urational. Yabona ke lokhu kuyaphikisana ke lokhu. Okunye kuyimpendulelo, okunye iopposite yokunye. Uyayizwa into engishoyo? Okunye iopposite yokunye. Bayangizwa abantu ukuthi ngithini kubona? Asilalele. Inamba esithi zi-irrational. Ingakho ubona ngisho uphawu lwakhona alifana. Uyalibona uphawu olusetshenzisiwe uQ ndawo zombili. Kodwa masithi okunye kuyi-opposite sibe sesithi lokhu kuyi-opposite yalokhu. This is rational. This is irrational. Uma ke sithi into irrational, leyo nto is not behaving. Ingane le engayiphathi kahle kanti le ingane eziphatha kahle. Rational child. Rational human being. Umuntu oziphatha kahle. Irrational lo akasayiphathi ngobuntu. Useyiphatha nje yakhe indlela. Sizwana? Ake sibukeke. Sichaza irrational. Sithi inamba ezi-irrational uphawu lwazo uQ kodwa one hyphen ngizokubiza kanjalo umuqa phezulu. Zinjani ke lezi inamba ezi-irrational? Awuzibhali noma kazibhaleki in a form of a fraction. Not in this form. Kusho ukuthi inamba enjengale 1/2 is not irrational. Is not. Ayikho irrational. Ngitheni kuwena mangiqhathanisa ngabantu? Ngithe rational lo ingane le esiphethe kahle. Ngase ngithi irrational ingane engaziphethe kahle noma umuntu ongaziphethe kahle. Usebehavior okobulwane. Sisho kanjani enambeni ukuthi ibehave okobulwane na ngoba ayicontroleki. Nomuntu kanjalo ma ungasacontroleki your behavior is irrational.
kodwa mawusa controleka your behavior indlela yakho yokuyiphatha is rational. Ingakho ngenza isibonelo ngomuntu ngithi uma umntwana esalawuleka we say the child is rational. Kodwa mayengasalawuleki we say the child is irrational. Sithi ke ngoba inumber irrational ayibhaleki in a form of a fraction, kusho ukuthi irrational iyabhaleka form of a fraction, le not in a form of a fraction, le in a form of a fraction. Right? Siqhubeke. In number irrational it ends. Kanti in number irrational it's non-ending. Ayipheli. Ayinayo iphethini. Iyaphela inephethini. I-positive futhi iyaba negative. Bayizwa abantu lento engiyishoyo. Ake siphinde sichaze ukuba irrational nokuba rational. Sithi inumber irrational iyabhaleka in a form of a fraction. Umntwana lo controlekayo. Kodwa irrational ayibhaleki in the form of a fraction. Umntwana lo ngacontroleki. Iyaphela le number, ayipheli le number. Kune pattern kule number, ayikho pattern kule number. Mangikhuluma ngepattern, lo mntwana ocontrolekayo yena ubuke ubaba, wabuka umama, wabuka umuntu lo esimbiza nge-celebrity. Angazi kwenziwa yini ukuthi kuthiwe ama-patterns wasika kuma-celebrities because kunabantu abama-celebrities kodwa aba-notorious. Ukuba notorious ngani zami ukuduma kabi. Kanti ukuba famous ukuduma kodwa kahle. Yayizwa lanto? Angazi ukuthi indaba kwathiwa thini pattern siyisika kuma celebrities ngoba khona dumile kodwa kabi. Bese kuba khona dumile kodwa kahle. Umuntu uyaba yi-celebrity ngakubo yokuntshontsha. Adume nje umuntu kodwa dume ngokuntshontsha. Lo muntu kakayona akekho famous, unotorious. Cabanga ukuthi uyayizwa lento engicha. Anotshela uthisha wenu wesingisi angichazele lezi zinto hayi mina. Ngicabanga ukuthi ke sengichazile bawuzwa futhi umehluko abantwana phakathi kabani ka irrational no rational. Ake sithathe ibonelo khona sizoyigcwalisa lento njengoba kade siyigcwalisa kulezi ezinye inamba. Sithi inamba irrational noma ungayenza in a form of a fraction kodwa it's non-ending futhi ayinayo ipattern. Asiyibukeke le number, it's non-ending, ayinayo ipattern. Ake sithathe u7 so divide ngo5. Angazi noma kuzokwenzeka yini, siyahlola la.
u5 ku7 ungena kanye. Athi yabona? U5 ku7 ungena kanye. Kusale u2. Ku20 angene ka4. Iyaqhubeka yini? Sekuphelile. Full stop. Asibuke le number. Le number i-fraction nansi. Futhi positive. Iyaphela. 1,4 siphelile. Okusho ukuthi u5/7 is rational. Siyabona mehlo? Siyabona? Ake siphinde sithathe u1/2. 1/2. U2 uyangena yini ku1? U2 awungeni ku1. 0, bese kuba u10. U2 ku10 ungena kangaki? Ka5. Umbuzo wami ukuthi sisaqhubeka yini? Kusekhona yini okunye? Akusekho. Siphelile. Asibukeke. Nansi le number is a fraction. Leli fraction li positive. Leli fraction ending liyaphela 0,5. Ake silibuke mzukwana kuthiwa li negative. Ukuthi lizoqhubeka yini? -1/2. Ubani la? I-answer yala. Minus ngoba kuno minus la. U2 ku1 0, ku10 5. Full stop. The number is behaving. Yabona? The number is behaving. Therefore, masithi inumber iya behave. Sisho ukuthi leyo number iyaphela futhi ine pattern. 0,5 i-negative njengamanje. Athi yabona? Ingaba negative, ingaba positive. Ingabhaleka njenge-fraction, ibe ne-pattern, iphele, qa. Asibukeke ezine-pattern manje. Sithini masithi inumber ine-pattern? Buka. Masithi number ine-pattern sisuke sisho lento. 1/3. Ake sibukele. Le number is a fraction. Siyabona? Bangaki o3 ku1 abekho, seku10 la. Ku10 bawu3, kusalu1, bawu3, kusalu1, bawu3, kusalu1, bawu3, kusalu1, bawu3, kusalu1. Recurring kusho ukuthi yebona ipattern 3 3 3 3 3. That's a pattern. Athi nayisalana, that's a pattern engikhuluma ngayo. Uma inumber ibhaleka njenge-fraction, iba positive futhi iba negative, ine pattern. I-pattern ingane zami sisho ukuphinda into eyodwa. Kungenzeka uthole inumber ezothi 0,12 1 2 1 2 1 2. There is a pattern. Bayizwa lento engisho 0,12. Ake siubone lo 0,212 ukuthi wenzeka kanjani. Uzokwenzeka 0,12, right? So it's 12/100.
0, 1, 2. Okay, asithi 121. Right. Ake sibukeke la, mass divider la. Okay, ake sithathe wona u12 over. U12 over 100. U100 ku12 akayi. Kodwa ku120 uya ka1. Kusala u20. Ku200 aye kabili. Athi yabona 0.12 isiphelile le number. We then say the number is behaving. Iphethe kahle leya number ngoba iyaphela. Athi ayizwa lonto. Kodwa mangabe ufuna ukubona inamba ezinye lezi esithi ziphethe kahle zine pattern, yilezi number ezithi maziphethe kahle zine pattern like u3 over should I say 5, 3 over 7. Let me take 3 over 7. U7 ku3 akayi, kodwa ku30 uya ka4, kusale u2. Ku20 aye kabili, that is 14, kusale u6. Ku60 u7 aye kangaki. Then asithathe icalculator yethu sibone ukuthi le number izosinikeza abantu ukuze sikwazi uku-identify whether the number is behaving and having a pattern. Sesiyafika kwi-calculator. Masifika kwi-calculator into eyenzakalayo yile. Sizothatha thina u3. Sesiyawuthatha 3 divided by 7. The answer is 0.4285. Bugak 0.428571. Okulandelayo 4286. Right? Noma ke icalculator yethu ingane zami izohamba iphele kwi-screen. Kodwa nansi into engifuna ukukukhombisa yona. Buka le number le ukuthi thini. Ithi 0, bisithi 428571. Buka ke futhi 4286. Yayibona ipattern? Yayibona ipattern? 0.4285. Nakha 4286. Kune pattern ke lapha. Siyayizwa leyo? Kune pattern. 428571. 428672. 428773. Zizolandelana kanjalo lezi number. Mawuyibukala zikunikeza a kind of a pattern. Yingakho ngithi le number le iyabhaleka njenge fraction. Futhi ingaba positive noma ibe negative. Ngithi futhi inayo ipattern 4285, 4286. Kusho ukuthi 4287, 4289. Izolokhu iqhubeke kanjalo. Ayithi siyayizwa leyo. That's a pattern. Is it ending? Surely izophela somewhere.
mhlawumbe le number iyaphela lapha kodwa ipattern ithi 428571